UBongani Hlungwani ulahlekelwe umsebenzi wakhe kulonyaka. Uthathe isinqumo sokuthi adayisele abafundi base-UNISA amagwinya. Uthi impilo yakhe inzima kakhulu futhi ke alikho nelodwa iqembu lombusazwe elibonisa intshisekelo kubo. Mina ngokwami, I don't think I'm going to vote. Why? Because ukuvota akuncedi ngalutho. Ozohamba yovota is the choice yakhe. So nami choice yami ukuthi ngingavota because akungincedi ngalutho. Nobelele Moserwane oneminyaka engama-50 naye usedayise emgwaqeni iminyaka engama-28. Uma election la kasebenzini kuyafana, kaningi sivota sentu yaqatala sivota njalo ukuthi imehluko different akuna different ebakhona anytime, and futhi izosikhosta ngoba mhla ka-1 and was a public holiday, kodwa thina abantu abadayisi vele thina vele miss out asisebenzi. Bathi abanayo nencane intshisekelo yokuyovota. Noma ngavota kuyafana, bayangihluphekile. Manje kungaba ngcono ngiyeke ngibone ukuthi bazo ivoti yami mayingekho bazowina yini, ukuthi bangeke bawina ngevoti yami mayingekho. We know we've got bylaws, but we need a very straightforward policy that will work on. So as they go around campaigning, we wish the best person that will give us an ear can win, and then to for us to get a proper platform. Njengoba amaqembu ombusazwe ekhankasela amavoti emkhandlwini eyehlukene, abadayisa emgwaqeni bathi bazizwa belahliwe, sebelahlekelwe yithemba ngisho nakhulumeni imbala.